Ngokukhulu kuyithoba sizehlisa sinxusa nje kuwena ukuthi njengomuntu obheka le video wenza okubalekile uma ungumlandeli le channel. Uma ungayena umlandeli le channel, le number ungayisebenzisi, yabona. Le number kuba kuhle uma iseswa umuntu ongumlandeli le channel ngoba uyayazi imigudu efanele, uyazi ukuthi fanele ngangWhatsApp, uyazi ukuthi fanele ngangisendele ama SMS, kodwa kumele athathe le number efone. Nakhona uyathufuna fone after 9 ekseni uya ku 5 ntambama, akafone ebusuku noma ekseni kakhulu. UNkulunkulu wami, asenze kanjena. Sibheke la uThemba Msibu, eThemba Msibu liphasa ngiyaphila. Icela ukubuza la, ukuphi umuntu omazi eshishizela ngenyoka enamakhanda amabili? Uthi angazi uma inamsila mina nomsila nyoka yakhona akubonakalanga ke kahle, kube ne-error. So uThemba Msibi uthi ngiyaphila, futhi uyaphila yena. Usethi ngicela ukubuza, okuyinto enhle ke nje i-approach yakhe is so good, noma kuthiwa ubhizi kangakanani, iphupho indlela abuza ngayo uyenza ukuthi uyeke yonke into oyenzayo ubheke le phupho, isizotha nenhlonipho ayivezayo lokuthi ecele, uyabona. Ngiyacela ke nonke fuzani uThemba wakaMsibi nicale ngokubingelela noma ngokucela uma nibuza ngani zakwethu. I will always emphasize ukubingelela nokucela ngoba lokho engikwenzayo mina especially sami. So njobe ethi uphupha umuntu amazi eshishizela ngenyoka, ukushishizela ngenyoka ngenzeka ngingakwazi kahle ukuthi ukuthini, kuyini ukushishizela. But I assume ukuthi uma ethi ushishizela ngenyoka lo muntu ngenze ukugibelele inyoka, iyahamba ugibele phezulu lenyoka ngoba ethi yashishizela, I don't know. So ngiyacabanga ngaze ukuthi mangibhedile ngibhedile akusena nkingi ngiyolungisa ngomunye, but ukushishizela ngecathi ukugibela inyoka, lo muntu uphekwe inyoka, the person is riding a snake, is on top of a snake and the snake is moving, I guess. So ukugibela inyoka nake singakusho number 1 ngokujwayelekile uma uphupha umuntu ungaba uPaul uma egibela inyoka ngoba lungakhomba ukuthi lo muntu kumele mhlawumbe umqaphele noma uqhele kuye ngoba kalungile, futhi kungenzeka futhi uyaganga kakhulu, yabona. Number 1. Number 2, kuyenzeka uma uphupha umuntu kuba uPaul olubu uma egibela inyoka, olungabe lukhomba ukuthi lo muntu kungenzeka wathatha lento yamandla nodumo nomcebo engenabungozi. So la kungenzeka uNkulunkulu ukuvezela ukuthi lo muntu loya unethuluzi alithatha lamandla lodumo nomcebo elingenabo ubungozi kuye, yabona. So 3, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuyaba uPaul luhle ngokwesintu uma egibele lenyoka ngoba lungakhomba ukuthi kungenzeka lo muntu wembethwe amandla amakhulu edlozi, futhi kungenzeka uzoba umuntu ohlonishwayo ngokuhamba kwesikhathi. Shuthi ngawakhomba lamandla lo muntu amembethe ongamandla edlozi, amandla esidalwa njobe egibele lenyoka, ikakhulu ezimakuyilezi inyoka zamadlozi, inyoka zamathongo, yabona. Siyabheka ke lapha lento yamandla, uExodus 7:11 uthi uFaro wazibiza isihlakaniphi nabalumbi izanusi zaseGibhithe nazo zenze njalo ngemilingo yazo ngoba yena lowo nalowo waphonsa induku yakhe izaphenduka izinyoka. So la kukhomba lamandla abakhona kubantu ababelaphi, abantu abayisanusi njalo njalo. So siyabonga kakhulu ke besibheka la umuntu ogibela inyoka ukuthi kubathatha into yamandla, into yomcebo, kungabe ukuthi ngoba lo muntu unedlozi elimbethe. Siyabonga. Be blessed. Kuleka kuyo Jesu.